Cela sime ngenyawo sonke. Sime nje ngenyawo sonke sohlabela ingoma nje. 1 minute, 1 minute. Sifuna sinyakaze sonke, niyezwa. I-last dance yethu noSicebi bese siye enkosini nabefundisi asiye sikhosana. Unyakaze kakhulu uma uphethe ithawula uliphakamise phezulu. Abantu banikizele. Hayibo, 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 hayibo. Abantu basemsiza banyakaze. Hayibo. Yesu, Yesu. Awubangele zonke. Apha abavulandela babona, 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 babona. Hayibo. Nkosi Yesu. Sithi uyalalelwa, uyalalelwa kulomlomo wakho njengoba kukhona izwi lenkosi noma yino. Cela wonke umuntu ame ngenyawo sokwamukela izwi lenkosi. Cela ubone izandla zenze kanje. Uthi uyalalelwa, uyalalelwa abantu uvula umlomo wakho emsika noma isimo singafuni, noma isimo singafuni. Uvula umlomo wakho, uvula umlomo wakho, ukulalelwa kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Siyathandaza, Moya Ongcwele. Babe, egameni likaJesu, sesikhona sizozizwi lakho. Uzokhuluma kule ndawo yomdala wey'nsuku. This is the last moment nomculo wethu esiwuthandayo. Moya Ongcwele, sicela ukuthi uthathe indawo. Uqinise abantu abalimele njengamanje egameni likaJesu. Nalowo nalowo avula umlomo ayithandazele yena egameni likaJesu. Bese samukela abafundisi bese ngaphambili. Ukuthula makube nani. Ngiyanibingelela bazalwane egameni elihle likaJesu. Ngenxa yesikhathi angisezi ukuba mude. Ngizoba mfishane. Ngicela ukusho ukuthi devil is a liar. Usathane unamanga. Ngicela ukudlulisa lesimemezelo ngaphambi kokuthi ngikhulumise izwi elifishane nje elingeza ukuba lide. Isimemezelo enginaso. Kwenze uSathane bethi uyaqeda ngami, kodwa wahluleka. NgoLwesithathu ngeyi-12 ngintshontshelwe imoto i-Isuzu eGoli endaweni yaseBenrose, inumber plate ithi CY 13 XXGP, Isuzu e-white, ine-canopy e-white, single cab. Ikhesi ivuliwe endaweni yaseJibi Police Station. Cela niwuhlabe niwulawule. Amen bathandekayo. Ezwini nje elifishane engilithandayo, sesizokhuleka sibusise umsebenzi, sesiyagoqa. Izwi esizolithola, sizofumana izwi encwadini kaJobe u-27 evesini ka-8. Lapha izwi lifundeka kanje: Amen bazalwane. Sindlule ezintweni ezinzima njalo sindlule ezintweni ezinzima njalo. Izwi lifundeke kanjena, lithi liyini ithemba lomuntu ongenaye uNkulunkulu mhlazana umphefumulo wakhe inqunywa? Ngabe uNkulunkulu uyoyizwa imithandazo yakhe uma ekhala esosizini na? Manje umyalezo wami omfishane, ngiyabuza ngoba sonke siyaphila emhlabeni, ene ngelinye ilanga umphefumulo uzohlukana nenyama. Manje umbuzo uthi, mhlazana kuhlukana umphefumulo nenyama, ngabe liyini ithemba lomuntu ongenaye uNkulunkulu na? Umphefumulo usahlangene nenyama. Liye lathi izwi, abaphilayo bayazi ukuthi bazofa, abafileyo abasazi lutho. Ngizothi mina, uma ngabe ungakazani noJesu, uma ungakazani noNkulunkulu, thatha uJesu usaphila, umphefumulo wakho usahlangene nenyama, ngokuba siyeza isikhathi sokuthi umphefumulo nenyama kuhlukane. Ngenxa yesikhathi ngicela sikhuleke. Nkulunkulu ngcwele, Nkulunkulu phakeme, izwi lakho liyiqiniso, izwi lakho liyaphila. Baba, egameni likaJesu, busisa le nkonzo ekasicebi ebekade sinayo namhlanje kulolu suku. Baba, egameni likaJesu, besazohamba abantwana bakho, hamba nabo ezindleleni, bahole, ubalonde egameni elihle elinamandla. Abagulayo, Nkosi, siyabakhulekela ukuthi Baba, sithumela umlilo, Nkulunkulu engcwele, kuzo zonke izifo ezisegazini, ezisenyameni. Ngibiza igazi eliphilayo, ngibiza igama elisindisayo, igama elinamandla, igama eliphilayo, igama likaJesu. Ngenelela Baba kulezo zimo abantwana bakho ababhekene nazo besaphila emhlabeni, njengoba umhlabelelo usho uthi siyandlula ezintweni, kodwa ngaye lo simkhonzayo siyanqoba. Ngithi Baba, egameni likaJesu, nalokho akundlule, akundlule izimo, thina sisale siphilile egameni likaJesu. Baba, thatha indawo, hamba nathi noma sesiphuma manje, sesimukisa umphefumulo endaweni yawo yokugcina. Hamba nathi endleleni, akungenzeki lutho lubi olungase lusiphazamise egameni elinamandla. Siyabonga njalo, Moya oNgcwele, ngegama likaJesu, amen.